Sibingelela umpostoli, baba umfundisi uZulu, omama abafundisi, omama, ubhuti, osisi, youth Sunday school. Ngiyababingelela ngegama lethu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizocela siphakame sidlule inkosi yethu. Ngeculo number 4. Thatha bonke nginoJesu Uthando Lapha sisenkonzweni, uyaphela manje unyaka. Ake sikhombise nje ukuphila ebukhoneni bakhe. Khohlwa nje konke, khombisa ukuphila nje, simbonga ngothando lwakhe olungaka. Akekho bekazi ukuthi uzoshayela usuku esakhona. Ngelinye ilanga somashe. Somashe Zuri. Ngelinye ilanga somashe. Somashe Zuri. Ngelinye ilanga somashe. Somashe. Oh, Ngelinye ilanga Somashe Zuri. Ngelinye ilanga. Somashe, Somashe, Somashe Zuri. Ngelinye ilanga Somashe, somashe. Somashe Zuri. Ngelinye ilanga somashe. Somashe. Oh, Ngelinye ilanga Somashe Zuri. I'm going to march to heaven one day. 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 Ngelinye ilanga Somashe, Somashe, ngelinye ilanga Somashe, oh, ngelinye ilanga oh, ngelinye ilanga Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu Nkosi Jesu ngaleli thuba. Sithi udumo lonke nezibongo zonke zimfanele yena yedwa. Haleluya. Okukhulu nje ukuzithoba, ngizocela isiqala ukuba nabo la ehlezi khona ephakamise isandla. Haleluya. Siyabonga. Sicela nje uphakame, sikuze phambili uzosibingelela, usho nje ukuthi ubani, usuka kuphi, egameni likaJesu. Amen. Yokuphathwa yesakhiza.